Yazi ngibuya lapha ku Facebook. Ngifike ngabuka le post le. Nanga umbhalo wayo le post. Uyibhalile lapha ku Facebook. Njengobona ngihleka ke into engihlekisa kakhulu ama comment ale post. Hayi kunenye comment engihlekise kabi lapha. Maningi nje ama comment kodwa engihlekisi. Okay, uthi lo munye enye comment engiyithandile before le engihlekisayo. Uthi ukhohlwe ukuthi uMax phela ubuya mncome mayenza kahle. And then omunye usethi ke phela uMax unogazi. Hayi loya. Phela uMax unogazi. Hayi loyana. Yabethi eniyahlekisa kwi comment section. Yo. Hey, awole ya comment ngiqedile. Ithi nje phela uMax unogazi. Hayi laba abanye. Yo. Awuhambe uyobuka le post laphana. Buke lama comment lawa. Bayakhuluma into eziningi abantu laphana. Mina nginandaba nalento enisho. Abanye ngiyabona sebekhanda ama list mina ngiphezulu kuleyo list leyo. Kuthiwa nango kumele alandele nango kumele alandele. Niyahlekisa nina. Uyazi ilist ibhalwa isibotho amasembe nja into obonayo ukuthi lento lena uqhamuka nje kwami ngavela izichamele ukuvela nje ngingakenzi lutho ukuvela ngavela inyele lento le izobhala ama lift anuka isihlama lana izothi kulandela lo msunonyoko namanje ngisasho niyangidakela mina ngeke ningenze lutho mina khohlwani nje nogcina ngaka ukushaya indlwabu lezi ngeke ningithinte mina ngisiye umsunu mina angisiye insangu mina asiyeke nje ukujwayelana kabi ya bekuthi nje angiphethe lapho nje mina into yokuqala nginogazi okwesibili ngiyashaya ya phambanisa nemvula mina aphinde ulibone ilanga liphuma noma liyoshona jwayela amasimba mina kade nyanya zintsha yazi ngibuya